Izolo izolo bekade ngigalele bengibhizi ngibhala inkondlo bengilangazelele ukuvusa wena osalele ifike ngesabathakathi bengingazelele mina ke ngishwebe amaphupho ami ngagqugquzela wena ukufeza amaphupho ami ngibe sengihlala ngabhala ngize ngakhala ngicabanga ukuba Konje ngizolivuselela kanjani ithemba kuwe uqhubeke ukuze uphumelele? Ukuphumelela kwakho ngami kuwuphumelela kwami nami mina nganikwa ikhono kwathiwa ngohamba. Ngike ngithi ngiyahlala ngizwe unembeza ungishaya ngivuke ngibhale izolo ke bekade ngigalele bengibhala inkondlo bengilangazelele ukuvusa wena osalele Ifike ngesabathakathi bengingazelele mina ke ngisho bamaphupho ami ngagqugquzela wena ukuba ufeze amaphupho ami. Kepha umbuzo othi Thubelihle ubuye nani iwona ongixabanise nabangani. Ngiqhubeke ngahaya noma ikhaya sebeliphendula ihlaya. Sesikhulunywa ngenkulumo kabandla. Kanjani ke kodwa ngoba indodana yala ekhaya ibisebenza ngokuzikhandla. Ya cha khona eh ngibekile induku ebandla. Ufakazi inkunzi malanga yezandla eyishawe ngiqeda ukhaya ndoda siyavuma uyashaya. Ha ngiphindele emumva ekhaya ngigcwele injabulo yeyincomo njabulo eqedwe umbuzo othi ubuye na. Ngike ngathi ngajama ngasikhuthuza ubala ngasikahla ngiphethe saka ngike ngabona umndeni okhala. Ekhaya emumva ngibashiye bejabule endlini ngihlangabezana nenyembezi endlala ndodana musa ukuganga la ekhaya sibheke wena phila ikhono lakho uphilisa abantu ngekhono lakho nawe ke mese uphila ngekhono lakho sanibonani.